Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela baba wesizwe baba ojabulile siseThekwini siKwaZulu Natal eNedbank House Building 19th floor suite 1904 to 1905 sise Dark Room Studio 1 umgaqo sise Queen Street and Albert Street in Durban. Babu Dokotela sibingelele sikwamukele sibingelele nababukeli bonke beBabu Dokotela TV. Topic yethu namhlanje soke sibheke ukuhlupheka kwabantu kangaka kodwa inyanga zikhona. Ake sibheke lo mbuzo wethu oqala. Babu Dokotela uma kunomuntu wasekhaya noma umuntu ozalo onthakathaka ngabe ungakwazi ukuthi umvale umvala kanjani? Asibonga kakhulu. Ake sikhulume nabelaphi bendabuko haya ama client. Lento akuyona iclient. It is your duty and your responsibility asilungise spelling it is your duty and your sole responsibility kuumsebenzi wakho ukuthi uvikele abantu mebexabana emndenini. Uma kunomuntu othakathayo ekhaya asikho isidingo sokusebenzisa umampunzana omhlophe mebexabana nje asikho isidingo. Asikho isidingo sokusebenzisa isibhaga warbuka sarutarus if umndeni uxabana. Uma kuumndeni wangempela isibulala sizukulwane umuzwa la wayapi asikho isidingo sokuthi isebenzise lonto. Abantu uma ukuthi bawumndeni bayaxabana umuntu odingayo umuthi ozohambisana neladi ozobamisela lona iladi lokuthi ithongo libuye lokukhuluma naye mase umkhipha umuthi wokumphuca lemithi yakhe seyiphuphise angafi ngoba igazi lomuntu wakina lisuswa. Awukwazi ugeza igazi lomfowenu usumbulele. Umbulele ngomuthi noma umbulele ngecebo kodwa igazi lomfowenu alisuki. Engisho ukuthi thina singabelaphi bendabuko we have to come into our senses ukuthi abantu abeza kuthina bayengane zethu zethongo. They take orders ukuthi manje njengoba usola kumina usuyisubordinate yami. Lento engizokutshela yini ezokusiza futhi. Sinobufakazi obenele izinyanga ziqhatha imndeni afika umuntu ethi ulibula umfowabo amhlabe ngenqaba afa umfowabo. Uyababulala abakodwa nabafowenu bayaphila. Ubulala kanjani abantu? Nawe nenkinga la kini awubulali umuntu kodwa makufika umuntu efuna ukubulala umfowabo umnika umuthi. No, asibe ne-understanding and maturity. Asibasiza abantu but not ukuthi imndeni ayibulala not ngenxa yethu imithi ayigaywa abazalwane. Imithi igaywa yithina. Thina sinokuyicontrol ukuthi siyinika bani le asiniki bani le. Mina ngeke ungizothi ubulawa umfowenu ngithi mina phalaza ngomampunzana 3 days. Ingeke. Babu Dokotela bawesizibawujabule siyabo. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Kumuntu othi ufuna amadoda asemgedeni wafuna naso isipoko semali. Ngabe uyakwazi ukumhlanganisela and kuba imalini? Uma siwakhiphe kahle amadoda amadala amadoda angabuka emehlweni obhotshabhotsha. Uma ukhuluma kwenzeka omahamba buye phethe. Amadoda adla inyama. Athanda inyama ebuve yosiwe lamadoda mesiwalanda mesefuna nogologo wakhona. Uma siwavusa kahle nespoke. Uma singasenza ispoke siphatha inyama nje ebovu yodwa. Sifike siwanike lamadoda ke lawo. And lapha mase sisivusa lespoke and then into engiyenzayo mase sekuzokuvusa lento sifike siyivuse. Mase mina uma ukhokha 200 ngikhipha abami ungangitsheli uhlala bazokufuna bakuthole. Bazokufuna bakuthole la ukhona. Bafike ngithi mina bathengile into ukuthi bazofike bayiphuze into bayiqede. Meke beyiqedile ifaka ukuhamba after isikhathi singakungitshela utholeni. Lento oyithole lapho uzotshela uzobona ukuthi wona. Lapho usuke ekhokha 200,000 umuntu sibavusa amadoda omsebenzi. Babu Dokotela babesizibawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela sicaciselela lo muthi ekuthiwa umalamba kuphikwa ngabe wenzani? Umalamba kuphikwa asicacise nje ngapha eBhambanani bawusensa kakhulu ezigubhini. Igubhini zokucupha, igubhini zokuthwalisa abantu. eLimpopo bathwalisa kakhulu azingawa abantu umalamba kuphikwa. But uBabu Dokotela umalamba kuphikwa kusensa kwesinye isigaba esijule kakhulu. Uma uzothi ufuna abantu ngifuna ngaphansi kwethulo omhlaba. Ngithatha lo muthi bese ngifake nomalamba kuphikwa phakathi bese ngithi hamba ngofonela wena. Ngithi xosha ama bodyguard ngofonela wena. Khohlwa.
khohlwa umalamba kuphikwa ke lo Babu Dokotela. Babu Dokotela, abantu bahlupheka kangaka inyanga zikhona indaba. Inyanga sesinobufakazi ukuthi ekwekhwini kwemithi yesintu nazo zisakholelwa kuyona. Ngiyakutshela ke manje. Inyanga manje sezikholela ukuthi ufuna zothenga imithi eMalawi, zothenga imithi eMozambique. Ake sikuveze lokhu futhi. Imithi yaseMozambique oyifica khona imithi yale South Africa. Awukho umuntu ekuthiwa ingwavume eMozambique, kodwa banayo ingwavume. Base bewuthengele eSouth Africa. Bafike bakunika lese kuyingwavume. Sebeyigayela. Abanaso isiklenama eMozambique, kodwa basithatha la basisele bafike basisebenzisa. Zihlukeneke. Zihlukeneke nezihlenama. Engisho ukuthi thina sesivesene saphenda ku salesman odimite ngathi manje sidayisa ngotshwala. Abantu abadayisa ngotshwala ababugayile batshwala. Bathenga utshwala bona ufike bedeliver kuphela. Nanzo oyinyanga sezinjalo. Kanti uma sesibuyele eqinisweni njengila manje kwami kwesinye isigodlo kukhala isiqhulo. Ukhala nje isiqhulo nje kakhulu ngoba sifuna ukuthi umuntu ofikile afike athole ikhambi, hayi ukuthi ngilinde umuntu engimthuma eMaputo ukuthi ongilandele isigubhu kumkhulu, hayi ukuthi ngilinde umuntu engimthumile ukuthi akahambe eZimbabwe olanda umtewa. Yabo, umuthi ufuna sikholelwe thina kuqala emthini before abantu abeza kuthina bakholelwe yilento esiyiphethe, ngoba nje thina sikhuluma ngento thina esingenayo nathi siyayi-order siphenduke izitolo. Iphutha lekuthina kube lapha endabuko ngisho ukuthi fika enyangeni kodwa inyanga ithembe ukuthi lento ekunika yona hayi ukuthi nakade ilandile. Yabo, hayi ukuthi kade ilandile. Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake siphinde sibheke la. Ngabe kuthina uPaul wakho ngenyanga edakwa elale jointini? Inyanga ilale bafazini ivuka izekhaya izosebenza abantu. Hayi ilale ntombi ilale bafazini babantu. Inokuthi ififele emanyaleni. Inyanga esibhenga nayo. Kade ngilapha ebusuku olwandle ngokwenza into zami ngangibuza bangenzanga ngifunda umqondo la. Kune joint ekuthiwa ijokhuzi lapha zikhala kuze kuse. Uyayifica inyanga ijekeza nesikibhe esibizayo lapha yana. Ayifuneki lonto uyinyanga and you have to separate yourself. You have to separate yourself. Uthi manje uzolala emajointini ulala ema-night club. Usiyathola uyaphalaza emzini nomuntu la kade uphuza khona. Kuthiwa inyanga njalo ngambona ephalaza inyanga uyawazi umuthi uyawazi umuthi. No asikhule kunalokho. Asibe abantu aba representative emphakathini. Into esiyenza siyazi ukuthi ikhosta kangakanani. Ngoba mase bekushutha laba kukhipha ko YouTube uzothi abantu uzoxabana nabantu uthi wena ubulala abantu ngoba wena phela uzibulalana. Ake sibheke i-character yethu sibuyise isithunzi sethu siyibheke into yethu esiyenza ukuthi siyenza kanjani. Babu Dokotela babe sizobujabulile. Siyabonga Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake siphinde usicacisele la. Ngabe yini umsebenzi wekhanda leCobra? Abantu bayakufuna ukunikeza izinto. Thina sizinyanga siwazi umuthi okubanikeza. Thina sazi mesithatha imfezi sakhe isichitho ngayo. Sazi lokho nje kuphela sakhe isichitho mesofaka imfezi. Sazi mesifaka imfezi ufuna sakhe umuntu okushaya umuntu afuhlangothi. Kanti uma uzothatha inhlwa imfezi lesithi cobra, uthola iking cobra. Angikufundisa inyanga lomuntu. Yeka lento ukuthi uma ufika amayimaye bakuhlephulela ikhanda, ithi abakunike lonke liphelele. Namajoza angezansi bakunike lonke liphelele. Wakhele umuntu into yokuphakama. Aphathe emsebenzini, aphakame emasontweni, aphakame politically. Kube induna elalelwayo esigodini sayo, hayi induna ewuplastic nje. Ethi mikhuluma into baya abantu bayiquestion. Bathi lento oyishoyo ngomthetho osekelo ohambisana nento oyishoyo. Uyasibandlulula. Noma induna afuna ukukhuluma nje lakhe igama igcine ngaphikiswa. Usuku uqatshwe ngeCobra. iCobra njalo imihamba ihambi njengebululu. Ihambi lithi kanje ekhanda nayo. Isuka ibuka la iyakhona. Ayivungo bese isila ekhona. Imihleli iphamise ekhanda. Kuhlala kwayo iphamise ekhanda. Engisho ukuthi thina zinyanga ifault ikuthini? Ifault ayikho kubantu abantu basikhokhela kahle ukuthi thina sinazi izithako. Asimtshela umuntu ukuthi asikho izithako. Uma ufike kumina ufuna wazi ukuthi even ngizokwenzela into, if ufuna ukuyiprove otherwise, ngizothi mina ake nithathe lo muntu nimse endaweni ukuthi uzofika abone lento ukuthi into enjani. Yeah.
ungabuyi kusuthi usenginele ngathinta lenyoka uthi ngithinta babudokotela umzimbulo omunye washo njalo ezothatha sizomvusela inyoka yecontract wathi umzimbulo uma wonke kade ethinta inhlwathi ethi mina buyithintela ngithene wena ufuna ukubona ngibonile ke lento ukufuze umkhotho iseyihlungu ya babudokotela kwesizwe bajabulela. Sibonge babudokotela. Babudokotela ake sibheke la kunabantu esebesalelwe inyanga ezisithupha kuphela ukuthi lo nyaka uphele besahlupheka kanjalo. Ngabe yini ongabanceda ngayo? Sinabantu singasho to 6 months, 6 months and a half ngoba uDecember una 15 days and from December on kuyalela ama itokfela sesiqoqa imali ukuthi ibuyele kuba ibuyise zonke imali engibona abantu mhla ka 7 itokfela ziyahlukanisa. Mina ngiyithi uDecember into engasabala should isalelo 5 months. Lo 5 months lo seno June 16 and then uyabona ukuthi ususele ngemuva ke manje usulandela abantu abaphambili. Ngiyakutshela and ungakhohliseki. If ukhonto ubuzoyenza kulonyaka you be fortunate ukuthi uzokwazi ukuyenza unless uzothola upper assistance. Ngoba lento ozoyenza wena isikuhlulile ngoba bungeke uzuyenze manje yenzeke. And ubuna 6 months wonke ikuhlulile unye lo 5 months osusele we are not going to do as much as uhluleke ku 6 months. Engisho ukuthi umuntu umethi babudokotela unyaka usungishayile but angifuni lo nyaka uphela nje. Ngicela ukunika into umsebenzi ngazi ukuthi kuphela nje lo nyaka umsebenzi kodwa ukhona ngoba kuzoba nzima kakhulu uma kuphela lo nyaka lo ngikule position uJaron ngeke ngikwazi ukuqala ukusho ukuthi ibhizinisi yami izovala. Kunabantu abanjalo njengamanje aseberenta ngemali yabo. Ibhizinisi ayikwazi ukurentela abantu. Ukurenta imali okholela abasebenzisi iphuma kuyena ephaketheni. Njengoba kuJune nje sizothi siya kuDecember kuzobe kunjani ngoJanuary ngazabuye lo muntu. But uzenza yena ngoba siyazikhuluma lezi zinto ukuthi umuntu umethu ufuna ukusizakala akakhuluma. Our model is one, our mode is one is to help them. But we don't force people to be helped. We don't spoon feed you to be helped. Kodwa njengoba ngisho lento ngikhuluma into yazini. Unetekisi kade u2 yashayisa. Le yodwa usuyayifihla ngoba ukhokha izitomeni zemoto ezo2 akwenzeki, akusenzeki ke nje manje. Akusenzeki. Engisho ukuthi yilabo abantu esikhuluma nabo abantu ababona into eyenzeka ngempela ephambi kwabo kulabantu esithi mesikhuluma nje bacanga ukuthi sikhuluma into mhlawumbe esiyicabangayo. No, I'm a businessman myself. I have a clinic, I have a shop, I've got other businesses, I've got rental properties, and I know to ngikhuluma ngani. The more graft is short naphansi, the more ingqondo iba conscious kakhulu. Even ukudla kuyangena eswini because usukubona ukuthi this iyashintsha game manje. And iminyaka yami ayivuma ukuthi ngisengawuqashwa. Njengoba nona 58 uzoqashwa lapho uma uyeka le business ebihlike. Babu Dokotela ukhuluma nawe as a person who's conscious, who's sober now. Even ungaba wona unandaba noYouTube, but ingane zakho zobona njalo uYouTube ziya understand ubaba uma engabona lento mhlawumbe lento ayenzayo la egcekeni angayishintsha ngoba iyona into ezosenza ukuthi ihlupheke. Esikoleni sengane yakho eprivate ukweleta 2 months ukhokhile uzokhokha ngani inyanga esithathu. Nje ukhokha imali ezikula ngakho. Ukhokha 13,000 njalo ngenyanga uzokhokha ngani lo 39,000 ose shimizi ingane yakho ufuna ixoshwe because we are not taking things seriously. Ngisho ukuthi ingane ezisemavasithi manje izona eziunderstanda much better ukuthi kwenzekani manje ekhaya kwenzekani esikoleni zihleli lapha kaNSFAS kuphela 2 weeks 3 weeks NSFAS ingangeneli imali afonela ekhaya ethi ubaba hayi kunemoto ezegoli lapho umfana ozokunika imali. Lo mfana osegoli imoto imshayelana koWarden ajika aphinde emuva asekhona imali oyilindele lapho wena. Ngisho ukuthi bazali ake siyibheke lento because we are the one who takes decisions. Akho ngane nemali ithina sinemali ithina futhi esoshiya lengane ihlupheka. Babu Dokotela uthi uma ukuthi uyayiunderstand into ukuthi wena ubungenzela ibusiness for wena nentombi zakho ubuwenzela ukuthi le ngane umufa ishiye nento ekhona. I'm talking to you now. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke lana kunensizwa la yakaPholoba bayibizwa ngoMC Pholoba ithenge iPouch ngabe ukuthini ukuphawula kwakho lapho? MC Pholobas asikhulume njena uMC Pholobas uyigqemile ushaya iqala ekhakhayini gqemile nje ikhanda ensizweni eziningi and abantu esenza nabo ama YouTube angikusho nje asimbongele ngoba nje siyivika induku isingaphakathi engasitshelanga ukuthi uplan ukuthengani. Wena Pholobas wenza iphutha siyakhala ke zikhala kwena kakhulu ke manje wena befuza usitshele ukuthi ucabanga ukuthenga iPouch mase sitshele nabanye abangakabi nama Pouch ngisho laba abangenawo phela
hayi thina laba ngenama photho sibatshetshe nangu ukuthi upholobaza ezikhalisa kanje kukwazi ukuthi kube yibona abahluleka manje wena savika induku isingaphakathi bengithi ngiyabheka ngize ngayitshela ngathi mina hayi lama garage ahalisha ishuthiwe le nto no ngabheka kahle feasibility ngathi hayi ibility engilaziyo leli ngabheka kahle ngathi hayi feasibility engilaziyo ngiyayazi le ndawo lesemngeni la ngeke ngisho igarage uthi lebi uyithengile kwayigqema ke kuthini hayi mina ungishaya ngahlala phansi ngathi ngeke ufana uqhame ngemva kwami bengamlindela 5 liter engine ngeke uyishiye emgaqweni ngeke uyishiye le moto i-turbo sport i-Cayenne sport ngeke uzoyishiya kukhona i-Cayenne leyo umama khona i-Cayenne sport yamadoda indoda ihamba i-Cayenne sport ngeke uzoyishiya engisho ukuthi ke imoto kaPholobazi ngeke uyishiye emgaqweni nawe ngeke usamfica ngeke uyi-afford i-Cayenne sport wena ke nayingqondo yakhe ibhedayo wenza uYouTube ngefoni yaka Huawei Dortmund lonto sibukisa yona ngeke usamfica asixolise sithi Pholobazi uyishayile but befuze usitshele kodwa thina sithi siyakubongela sithi nani ke ama YouTubers sithona aba YouTube abathatha imali zabantu bethi babashutha emva kwaloko abantu 2 weeks ayidelete ivideo yakhe sithi ke nangu uPholobazi asidalela inkinga lento ufuna siyivala asithole iPorsche GTS ngeke phela wena umuthi nawe usune Porsche uPholobazi ukushaya ikhanda ngokuthi uthathe iCayenne Sport wena usunenkinga sefuze ulande iCayenne GTS lena ke ngeke uzuyi-afford sekuyinkinga ke leyo ungabuyi nokena Cayenne umama uPorsche umama Cayenne no uyomama leyo wena landa iGTS landa iGTS ukwazi ukuthi sikhulumeke sekungakhulumeka ukuthi hayi lento eyenzo uPholobazi sesivalileke isikhona ke GTS ya uPholobazi siyakubongela mfana siyakubongela ngiyakubongela nje kakhulu Khehla ngiyakubongela Khehla ushintsha igame kuma YouTubers kuma province wonke uyishintshile igame akekho umuntu oYouTuber onePorsche hayi la kubo angisho kubo kunePorsche ngifunda umqondo wena ngithi onePorsche angathengelwanga inyanga ozithengele ushilo futhi umfana omncane uthi ubebeka wathatha konke ugcina wathi akayilande lenkabi uzawabiza ngisho umakhe ngathi mina nazo ke siyabonga kakhulu mfana sibonga kakhulu Babu Dokotela uthi uzikhalisa kakhulu wena usitshela ngisivika kanti isikhala ngaphakathi ngizwe mina isishaya ngaphakathi emaqopheni kwathuba uthi ngathi uPholobazi ngathi hayi lo mfana uyabheda lo mfana umumbi kakhulu manje namusa uzoba nePorsche uhambe nathi emgaqweni ngamaPorsche bekungcono ngihambela ngedwa ngiyinyanga enePorsche kuma province awu9 akekho umuntu oYouTuber onePorsche ayushayile mfana siyabonga siyakubongela mfana